uzule ngoba uthu bafuna ukukugonya ngoba uthu bafuna ukukushaya aqale phansi hambe ufuneni intombi ke ngoba cha mina nje bandla ngiright ngake ngihlale nomuntu 5 months wonke 5 months wonke amakhamera kulethela amakhamera manje wazi ukhuluma 5 months wonke ngize hayi ngeke ngikhulume nawe ngifuna ukukhuluma nawe mina indaba ungamshayi yena ngoba umtoti ngifuna ukukhuluma nawe mina vele kuze sesifike la ngizobhala Black Life engifuna zona lokho nabantu indaba ungezokhuluma ngami indaba ungezokhuluma ngizela amakhamera uyangijwayela wena lungisa ukuhlala uyangijwayela wena okay akusakufuni mama ngicela sami ngizokhuluma hayi awusumala la ngihambi nawe Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo eBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami Dola uStufuza dla ngamandla ezulu. So today's vakashelwe ke usisi nakanjani khona lento esenhlizweni yakhe angayitholi kahle hle aseyibona muva nje ku relationship yakhe nomuntu wakhe esizoyithola futhi kungesikhathi singakanani kusika manje. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani sabona kanjani. Yaphila kanjani ma? Ngiyaphila nami ngicela ukuthi kube nesibongo nala usikhona. Igama lami ngiuchuma Jojo ngisuka eMbilo Britain Wood. Uba Chuma Jojo. Chuma Jojo. Yes. Liqonde No, I'm not sure but Chuma Jojo. Yo sibonga uJojo. uJojo. Uchuma. Sigama Chuma sibonga kwaJojo. Kukuphi emakhaya bakho? Eastern Cape Mountain. Okay. So ufike nini la eThekwini and mhlambe ubuza lesipani noma khona umunye umndeni wakho ngala? Ukhona umndeni. Ngikhona umndeni wami ngala. Engijwayele vele ukufika ngisamncane manje sengikhona for good. Okay. So ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho la iqale khona uhlangane nini nomuntu wakho and beniphathele kanjani? Igama lakhe uphila Sande Mhlongo. Sesijole u4 years qala 2022 sahlangana ngiyokhipha imali egarage usebenza khona eBP. Beku right nje. Manje ngimvakashela sahlala u1 year. Sobabili ngabona ukuthi hayi indaba yokuhlala sobabili iyasiqhatha ngcono siqhalelana ngaqhalana ngomsebenzi ngasebenzela empilo yena ngahlala qhubeleka esebenza khona la eNew Germany Pinetown. Kuthi sekuya umuntu sengiyabona ukuthi useyashintsha ke manje akasafani nakuqala. Bengimcela imali usengitshela inkinga ke bengithi ngiyafika afika athi ngifikeleni engashilo mele ngifone phela ngimtshela ukuthi ngiyeza ke mina waye ngizomela ngireport manje because eqaleni bengamele ngireport. Okay, singiyacabana manje. Sesiyacabana manje kumele ngingashongo ukuthi sekumele ngireport manje ukuthi sukela nini manje mina sekumele ngireport because bengena la ngathi se police station ngingene nje shwa ngiphinde ngiphume. Okay. Manje ke mhlawumbe uke wahlala naye phansi waba nesineke nje ni right. Nijabulile then mase ufaka le ndaba leyo ukuthi akusafani nje ngiseqaleni kwenzakalana. Noma uyashiya nje izinto eziningi nizikhulumi mhlambe ngesineke nivele nizibe nje zibe ziyayidlulela ma ungazi ukuthi uyahlanya akukhulumeki nje naye uvele nje kungumuntu matasa uvela athi mina hayi ngiphuthume emsebenzini ngibhizi ngibona ukuthi hayi ayikho into engizokhuluma nohlanya phela ukuze ngiphethe sengizala ngizobhala uBlack Life ngoba if besikhuluma ngasendlini ngaba sizanga ngasayofika lana sengithatha inqomo sokuthi ngibhala uBlack Life because ayikho into engizoyenza phela useuhlanya phela uphila akasabambeki. Okay. So vele ke what if lento exise la insolo zakho what if vele into eyenzala mhlawumbe ku relationship nomunye umuntu and mhlawumbe uswele nje indlela angasakutshele ngayo ukuthi ngicela ungcono sihlukaneni because senginomunye umuntu. Hayi phela ma kwenziwa kanjalo azangitshela ukuthi wathi uzongishada phela soqhubeka le ndlela yami mina siqhube phela le ndlela yami le yakhe seza nayo ke entsha angiyazi ke mina akumbeleke phela mina asheshe nje ayikhuluma ibeke licaka ukuthi hayi sisiphi ngibona omunye ke manje ongathi ungcono kunakho hayi ashesha ngitshele phela ngavile akwenziwa kanje. Hayi ngeke ma. So the time kade ufika ungashonga kwenzeka mhlawumbe wabona into ongakaze wena uyibeke endlini yakhe ziningi mhlambe esetshenziswa abantu besifazane ziningi. Angina frontal mina lapha ngifike ngifica kunama frontal kunamaphenti ngaze ngambuza unyusa ukuthi hayibo ngoba mina angiligqoke nje leli phenti wathi hayi la siswami frontal ka siswami usisi wakhe vele ubejwayele ukufika lapha ezofuna amato
Angitshele kodwa ukuthi usisi wami useyeza. Manje useyangithusa-ke sevele afike usisi njalo lo sevele afike noma inini-ke manje avele ayithushukele ngathi-ke because uyazi ukuthi hayi uba unentombi phela umuntu wesile yabo uya-understand. Hhayi usevele kumele asho phela ukuthi hayi sengeza ngicela ukuzama yabo. Hhayi lo vele ayithushukele usisi wakho njani loyo nama-frontal nama-paint. Ithi ngibalande sizokhulumisana nabo and then ngesikhathi ngicedile singekulanda usijoyine sibe 4. Hhayi kolunga kanjalo ma. Ngicela usondeze Hhayi kolunga kanjalo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kwi-Love Show. So sihleleke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ngempilo ephilayo othandweni layo. Sanibona ninjani? Siyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo nala usuwakhona. Igama phela sami Mhlongo, ngihlala e-New Germany ngokuhlala. Amakhaya wakho akephi? KwaNongoma. Okay, usisibanini. Tobe isibongo Hadlombe. Ukuphi amakhaya akho? Amaphumulo. Alright. Ngicela ukwazi-ke indlela enihlangane ngayo, nihlangane ngimuphi unyaka? Nase niphathene kanjani nje ekuhambeni kwesikhathi? Ihlangana ubhuti ihlangana ngo-August. So sinenyanga nje sithandana. Okay. Nihlanganela kephi? Khona ePhanthawu eGermany. Oh, alright. Yini oyithanda ngayo? Like unothando unempatho. Ukuphathe kahle. Ya ngiphethe kahle. Okay. The time kade afika empilweni yakho bewunomuntu Cha noma ngenamuntu. wathini yena kuwena? Wathi unamuntu? Wathi akanamuntu nje uhlala yedwa akanamuntu. Okay. Okay. Yini oyithanda ngosisi? Ngithanda ngosisi ukuthi uyintombazane eclean, uyayithanda, izinto zasendlini uyazenza. Okay. Oh, Yeah. mekuvakashela noma nihlala ndawonye vele? Sihlala ndawonye. Wayengokungivashela ngase ngikhetha ukuthi ahlale nami. Okay. So, ukufica ungenamuntu empilweni yakho? Yebo, ungifica ngenamuntu. Oh, anikaze futhi nikhulumisane ngabantwana mhlambe indlela thizeni ukuvela kubo okusemthethweni unikeza abazali imfanelo zabo awukazi nje nize nikhulume ngaleyo nto noma mhlambe ngingaze ngicabanga bekusa ukuthandana nje kuphela. Yena ubesakucabangile lokho mina ngokwami bengakucabanga because bengisazama amasenti. Oh, yahlanganisa. Yebo. Kodwa hayi ukuthi mhlambe unenkinga nokuthi uye kubo. Anginayo. Mhla uba right uyoya. Yebo, ngizoya. Okay. Mase mhlambe ngelinye ilanga ndlela thizeni umbambe nomunye umuntu ukuthi bayathandana. Ungakhetha ukuhlala naye ngoku-understand ukuthi okay nami ngikhona nami ngizomthanda njengoba senomuntu wakhe noma uzovela umshiye umyeke aphile nje impilo yakhe aqhubeke naye wena uhlukane naye. Eish. Ngalokho kungaba nzima kodwa mase thathe leso sinqumo ngamdedela ukuthi aqhubeke nalowo. Ngeke uhlale lapho. Ngeke ngihlale naye. Okay. Siswami mase kwenzeka ubhuti ndlela thizeni abe nomuntu. Akunandaba noma umfice khona mhlawumbe wafihlelwa noma umuntu oze emva kwakho omusha mekuthiwa nje unomuntu ndlela thizeni ungahlalela ukuthi okay uzo understand ukuthi nawe uyamthanda naye akathandani nomuntu wakhe loyo noma uzomshiya uhlukane naye. Hayi ngavele ngikhethe ukumshiya ngoba ngeke ngikwazi ukumbanga nomunye umuntu. Okay, awuthanda ukubanga. Hayi angithandi. Oh, alright. So ngine surprise yenu ngicela ukuthi nisukumeni nibheke ngala khona ngizokwazi ukuthi nginilandele surprise yenu. Yes. Ngicela ukuthi nisondezele i-surprise. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi nisondezele i-gift yethu nibeke ngala. Ihlale eduze nathi. I-gift. Ngicela ukuthi nijikeni nihlale phansi. Ehlale nzeni. Sarai. Bengisa right ma. Oh. Good. Alright. Yebo. Eish. Angiright. Yenda. Angithusole umuntu engimbona la. Yindaba Hayi nathi sithuka sonke. Nami ngithukile nje. Ngcono wena. Yindaba ethi uyakuthusa. Hayi ngimjwayele. Ungijwayele ne? Ngimjwayele. Uyini nawe? Eish. Ubonjwayele.
Uyini na? Hayi, uyabusa. Kwakho yazenzela. Siyajola. President. Oh, awushongo ngwini ukuthi usisi ufice usingle. Yebo kunjalo. And seniyajola manje. Okay ke. Ubhalile kwishow ethi umfunani umuntu wami ngoba akatholi kahle ukuthi yini lo matasa nayo muva nje. Ingakho ibhalile kwishow. Akasho ukuthi ufuna ukuhlambalaza, akasho ukuthi ufuna ukulwa nawe, but ufuna ukwazi ngoba ufile ngazi ukuthi uyakwaleteka ngokwazi ukuthi yini kanti lo sumatasa nayo muva nje manje. Kanti yena ubazi ukuthi uyena yedwa and ubazi ukuthi ni right, ubazi ukuthi ayikho into ishodisayo, ubasazi ukuthi nje usahappy ngayo. So ingakho ke nila namhlanje. Ngicela umchazele ukuthi usisi uhamba naye ubani, nenzani, kwenzakalani, uyadinga ukwazi. Usisi engihamba naye umuntu wami. Umuntu wakho? Umuntu wami. Uqhamuka wena? Umuntu wabo? Phila. Lalela phela nawe. Umuntu wami kade saqala ukuthandana. So Kephi njengoba sineminyaka mingaka ujole kephi ke nale minyaka le? Lo 4 years ujole kephi ke na ke? Ngoba ngikhumula kahle mina la emhlabeni nje u1 year nje u12 months wena uphilo wakhe bengene kubona kulo 4 years osibambile thina sisawubambile namanje. Angithi phela yena uyile ntobazana engiyidinga empilweni yami. Hayibo, Phila awusisi. Uthula wena ngoba libhizinisi thenga la no red bet no buka mina ama Crocs o 50 rand niyabusa. Ngachazela. Chaza ke ngilalele kuba usisi. Ufuna ukuzwa uba usisi. Uyena lo amaphedi, uyena lo. Yakwazi nokuthenga ngisho ne-frontal. Mina ngikwazi. Ithengwa uye nje ngithengelwa uyena. Ile ngisho ukuthi uyislima nje. Ngithengelwa uyena. Manje uyamshaya futhi manje uyamshaya. Uyislima ngizongena kuwena. Hayibo sisi. Awuzokhulusa kuwena phela umkhuluma ngizongena kuwena ngoba ngiyacabangela nawe ngikusabi phela. Awukwazi kwenza kanjalo. Awuyashaya phambi kwami ukuthi wena awuyenzi indlela enza ngayo endlini. Wena ushuthi ke mina ke sekumele ngithathe Niyazana kumele ngilalele mina ngilalele ini. Wena unamuntu wena usunomuntu manje. Wena wangitshela ukuthi wena unamuntu. Usho njalo nje uthi umuntu wakho. Ngizwa ngayo umuntu wakho nje mina ngithini. Adidas. Nike siyaqoqelele indaba ungakhulumi nami. Mina angazi ba. Usungibiza ama camera manje sizenze njani. Busy wena. Ngani usupresident phela manje. Angizi ngoba uyisdanga siswami lo sisi lo hlezi ngifika njalo iphuzile. Isdanga ngoba ngiyinde empushanga ukuthi aphuze. Ayangimazi. Vele ngamfice isdawa siswami. Uyena ma. Ngazama ukumqoqa ngabona ukuthi akaqoqi. Sona isithando sakho seyisidakwa. Ayasisona. Awusho uma uzothi isidakwa. Chaza Uthe uyajola naye ngisho. Amshongo ujola nawe usho ukuthi ungabona. Wathi awunamuntu. Angisho isithando sakho manje wena. Bungaboni 4 years wonke ma. Mile nawe. Okay ke mawuthi ubuxa kotshwala ke fine ke uyindaba ubungamzamela usizo ke njengomuntu wakhe angisho wamshela umthando. Ngizomzamela kanjani usizo kumuntu ongafuni ukungilalela. Ufuna ukuthi kuyena uphethe imuzi endlini. Uyena ophethe. Mengikhuluma mina kalaleli. Kodwa into ekhuluma yena kumele ngilalele mina. Ngisho noma ngimnika imali egross ngifika igross engathengiwe endlini. Wathi wena unamuntu sekukhona umuntu manje. Ngifisa umoya. Wehlise kanjani usho ukuthi mina kumele ngilalele ngehlisa uma wena wangitshela ukuthi wena unamuntu wena. Sekukhona umuntu manje. Uthule manje uthule khuluma phela uthule. Ufuna ushawa ngibhanqe nawe ngaphezulu. Angazi mina ngihlanganaphi mina ngicela ukuthi angathanda kanjani. Ngoba niyathengelana nje ihlanganaphi mina. Wathi nje ubeleseleke usunomuntu manje phila usunomuntu manje usunomuntu manje khahlela ukuthi angithaza uzochaza nini kumele ngithaze nokuchaza phela isho ukuthi ubani usisi isho ukuthi ubani usisi la ngaya khona kwabe iphutha ukubiza ngosisi iphutha inkinga yakho iphutha lani kwaba iphutha ukuthi uhlelo okhuluma iqiniso ukuthi njalo nginalo iqiniso kwaba iphutha ukuthi ngimbiza ngosisi kamele ngimtshenge ukuthi kunomuntu wami ofikayo la ohlanyayo futhi hayi la kumina ngiphekiwe ke ekhanda wamtshela ukuthi mina ngusisi wakho mina wamtshela ukuthi mina ngusisi wakho mina uthule manje kuzokwenzala ngabo baba u2 manje ngusisi wakho akekho right ucabanga ukuthi kufanele kwenzekeni ngoba uthule bathanda fanele nje lo bese imbonye straight hayi
Uyamuzwa uthini? Uthi ufuna ukuthi banibhonye, bababhonye. Chaza ukuthi uthanda bani, chaza mina ngazi wena, mina ngimazi Yebo usifaka sandoda nje. angimazi usisi mina. Usifeke ngangisiwe ngane yabantu zange imise nje nje wena waya kuyona. Angimazi usisi Okay, mina. ngicela usuke uthathe umuntu wakho ngesandla uhambe naye. Awuphumi wedwa, awuphumi nabo kwawu2, uphuma nomuntu wakho. Hayi shuthi uzophuma yedwa ngoba mina ngeke azaphume nami. Angoba ngazi aphume nami uyisilima ngablo. Soze kagogo khohlwa soze Yabo inkinga uphume noba ngeke uphume nami mina khohlwa soze mina phila uphume nami mina khohlwa mina nje phila mina nawe shuthi phelile akale shuthi nje Wena vele kuphela akwazi khuluma Ngalo manje kwamese leyo mali yahambe kuyobamba wena wangilethela iqiniso vele bangihambi nawe mina ngihambi nawe ngifuna ukuhamba nawe hamba nomuntu wakhe uzobamba musungishanja zobalanda mina badakwa labo Akuhamba nawe uzobuya nabo asizi phela lokho iliso lokho ufuna ukulwa la ufuna ukubukwa la uhambe noma ngihambi nawe angihambi nawe Okay, shuthi akekho ufuna ukuphuma nawe. angihambi nawe shuthi uzophuma wedwa ngoba mina ngeke ize ngihambe nawe ngizophuma nawe shame ngeke mina ngize ngihambe nawe engizophuma nawe Angihambi shame nawe. if ufuna ukuphuma nami ngizwe nomuntu wakho wena uzohlala nami ungangitsheli sonke lesi sikhathi uyasho nanokusho ukuthi no 4 years mina kodwa akwazi uzungitshela ube bendishola kwephuma akwazi uzungitshela khulume noba khuluma naye ungakhulumi nami ayikho into engizoyikhuluma hayi angazi nami ngeke ukhulumeke shenge nami hayi angazi mina ngoba ngize ngikhulume Uyabona kodwa umuntu ofuna ukuphuma naye ukuthi akathanda ukuphuma. ngeke ngize ngikhulumeke mina naye nje Manje ucabanga ukuthi kufanele kwenzekeni? Uzwe ngoba u2 bafuna ukubhonya. Ngoba u2 bafuna ukukushaya. aqale phansi hambe ufune enye intombi ke ngoba cha mina nje bandla ngiright ngake ngihlale nomuntu 5 months wonke 5 months wonke kulethela amakhamera manje ukwazi ukukhuluma 5 months wonke ngize hayi ngeke ngikhulume nawe ngifuna ukukhuluma nawe mina indaba ungamshayi yena ngoba umtoti wena ngifuna ukukhuluma nawe mina vele kuze sesifike la ngizobhala black life engifuna zona ubhalelelani indaba ungezokhuluma ngami indaba ungezokhuluma ngizela amakhamera uyangijwayela wena lungisa ukuhlala uyangijwayela wena okay akusakufuni mama ngicela sami ngizokhuluma Awusumala la. angihambi nawe Awumtshelanga abantu uma ngivakashelele endlini usazomfuna. Why ufanele umbukanise? ngibonisa nabantu Why ufanele umale la? nawo ngikwanisa nabantu wayezoletha amakhamera wayengakhulumi nami Wena ucikwa ukuthi akafuni ukuthi ahambe nawe. Yonke edina tu le. angifuni vele kuhamba naye Shuthi uthando olushi lona olihamba phambili kuwena. hayi angazi ngisho ukuthi uzohamba ulifuna lapha ngaphandle ngoba mina angeke ngize ngisakwazi ukuqhubeka ngithandane naye ekwazi ukungenza isilima wazi wangithatha ngisho ekhaya wathi angizohlala naye wathi angizohlala naye ngoba nakhe yena uright akanamuntu kanti uyazi ukuthi unomuntu lahle uyisilima ngabe umlahle nami ngiyabulawa isidakwa angihlangani phela lokho mina nokuthi isidakwa mina ngikwazi lokho mina futhi ngiyaqala nala kumakhamera ukuthi wena kanti unomuntu othandana nawe ungitsheli hayi akho moya engizowehlisa la akho moya engizowehlisa la yebo into oyenzayo manje yebo into oyenzayo ukuthi ngenze njani Awusamfuni kahle kahle. uyistar ngeke anginamoya nje la kumele wehlele anginamoya kumele musukulawuhlisa ngane abantu laka la uyothayifisa ngasecaboletha lisaphumula kuthiwa ziyashukuma yengane yabantu khuphuka ntombi Bathi lo muntu lo wazi ukuthi usamthanda namanje. nawe ngeke ngize ngikulalele indaba kuzomela ngilalela Ena ukwazi ukuthi ungamtshela manje ukuthi awumfuna. ukada kusho ukuthi umuntu ophilayo nje Kade usho manje ngikubuzile wathi yes uyajola naye. wathi uyajola na Efika la manje. mina manje ngilalele wena mina ngilalela uqamba amanga And mina angivumi uphatha umuntu osifazane kanjalo phambi kwami. kumele mina Uthawuphuma ngilalele naye. hayi angiphumi naye Uthawufuna ukumbhonya. hayi sisakayiphumele yedwa Mbuke lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi Akayiphumele akuhlangani and kuningi into esingiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi Hayi, uthathe akunamuntu umuntu osifazane wesilisa. omunye kanje angiyithandi leyo nto le angimthandi umuntu osilisa ophoxa umuntu osifazane phambi kwabanye angiyithandi ngiyacela ngakhohle ukuthi subscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu cela nimbonyeni It's the Black Life TV.